Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, like ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusemathini engalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela-ke nje kuy'gameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Lapha-ke esibabona esithombeni lo owokuqala osesandleni sakho sobunxele, igama lakhe uStash Jantjies oneminyaka ewu-22, ebese kuthi-ke lo ophakathi nendawo uRyan van Heerden oneminyaka ewu-48, bese kuthi-ke lo osesandleni-ke sokudla uSevin Williams oneminyaka ewu-24. Kubikwa ukuthi-ke laba bangamaphoyisa, kubikwa ukuthi-ke elilodwa lalamaphoyisa lawa esilisa engathi-ke belithandana nalo wesifazane okunguStash Jantjies. Kuthiwa-ke njengamanje ube-ex, nekuthiwa-ke uvele-ke waqonda la okuhlala khona-ke lo owesifazane, wamfica esethandana nalo ekuthiwa-ke uSevin Williams. Bonke-ke laba bangamaphoyisa. Kuthiwa-ke bekusekusuka ingxabano kwadutshulwana kwanjeya, bagcina-ke beshona. Isigameko senzeke laphaya ku-Roodman Street eKariega e-Eastern Cape. Like ivideo, subscribe kuyona-ke i-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Ize kwi-Trend TV izohlezi ikhona inilethela-ke indaba eyisemathini usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.